Yona John wena. Hayi wena ungathi ngizokufonela uyibambe ifoni wena. Kunini ngikufuna izolo? Hayi man. Awenza izinto zenzeke man John. Khamba ngathi manje. Ya buti ngiyakuzwa buti nikhona nilana scrap yard buti. Ya phela mina buti mina ngifuna mali phambili. Angithi ngiyakutshela mfethu ukuthi ngizokugaya. Yangithola leyo trans uyilethe ngakini ngithola. Hayi then ke ngizohlanganisa ke John ngithola nami ngiqeda ukubuya mfethu ngithola. Angina new understand but khuleka ngizokuhlanganisela. Ya buti kunomunye buti man angithole kuye le moto man bathi uTK. Manje yena akafuni ukubeka imali phambili. Ngizokunika kanjani ngakatoli imali phambili ngoba nawe ngikuthembi. Can't trust you. Mfethu uchaza ukuthini no? Awuyeke le ntwana uTK. Angenelani lapho uTK mfethu. Le trans ngiyayifuna and ngizoyithola. I understand ukuthi wena naye nikhulumeni. Mina ngiyayifuna le trans. You understand mfethu? Hayi ungazongitshela into ongitshela wena. Sizohlangana John sizokhuluma ngoba lento yasefonini mina seyangitshela ngithola. Ya nami buti ngibona ukuthi sihlangane to face ngoba manje buti hayi angikuzwa kahle ke mina la efonini anikuzwa kahle. Ya sihlangane sireni mfethu. Ufuna ukukuzwa kahle. Khuluma phepha phela khuluma phepha lana kimi khuluma phepha. Asho. Thank you.